ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? Asikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya. Igama lami nguThabiso Ngwakacele. Uqumba amaqumba nalaqumba iselesele ngikubingelela bukhoma ngaphansi kwe-channel enkulukazi Uhlanga Media. Siyinhlanganisela ke ne-channelini seniyithanda enake naba nokuba amanqika nayo ngoba ekhuluma ke indaba zabantu abadala esibiza ukuthi 18 and above media. Igama lohlelo ke sibiza ngokuthi ihwayi mina ebantwini bebonke ngani ukhetha ukuthi lobu buhlungu ubuzwise mina. Namhlanje siza nolunye utavatava, siza nolunye utalatiya njengenjwayelo. Khona ke uthe wasibhalela namhlanje wathi cha ngiyafisa uke ngihlale phansi nomuntu uthizeni silungise udaba lethu sibone ukuthi liyalunga yini. Malingalungi sobe sesihlulekile kodwa futhi mayikhona enye indlela esikazama ngayo siyophinde futhi sizame. Sibingelele emazweni aphesheya. Siyazi bakhona abantu baseNingizimu Afrika basibukelayo nabawuthanda kakhulu umsebenzi wethu. Sibingelele emazweni ase-Afrika, sibingelele kona wonke amalokishi ase-South Africa nazo zonke indawo zasemakhaya. Khona nje umuntu osibukele njengamanje oyolanda inkomo mhlambe endleleni lapho ufakela ama-headset usibukele ulalele indaba zabantu ngoba akekho neyedwa umuntu ongayithanda indaba zabantu. Anoqhubeka njalo ni subscribe, niqhubeke njalo futhi ni like ukwenzela ukuthi ngasonke isikhathi uhlelo lwethu sizodlondlobala. Ake sihambe siye studio. Xebu phinde sikubingelele embukeli lapho ngasekhaya. Ngikubingelele nawe dadewethu. Yebo sawubona. Siyathemba ukuthi uyaphila. Yebo ngiyaphila. Sifisa ukwazi kabanzi ngawe sisi. Sifisa ukwazi ngawe nje kabanzi. Ngoba kunomuntu othe wasixoxela ngayo. Siyafisa ukuthi siyibuzele nathi ethi imibuzo kuwena. Mhlawumbe okokuqala nje ngicabanga ukuthi kumele sikuthole igama lakho nesibongo. Nguthembele Ihlezwane. Oh mangethe siyabonga. Yebo. Ngifisa ukwazi nje okubili okuthathu ngaphambi kokuthi siqhubeke ngoba kubalekile ukuthi sikwazi. Once sazi la usuka khona sobe sesiyakwazi ke wena. Unzima ukwazi umuntu ungamazi ukuthi usukaphi. Uyabona? Yebo. Ngifisa ukuthola ukuthi ekhaya nibangaki? Ekhaya la uzalwa khona. Ekhaya la ngizalwa khona sibathathu kuma wami. Yebo. Bathathu uma wakho. Ubaba uyedwa? Yebo baba oyedwa umama oyedwa. Uyeshadile noma wakho? Babelobonene kase kushoda nemishado sho siwaba nenkinga nje emzini kagcina kanjalo ke. Kodwa kahle nina nenkuluso ye-single parent? Yebo. Oh. Ayo. Abafana abawu2 nentombazane eyodwa. Yebo. Siyaza ukuxoxa phela. Yebo abafana abawu2 nentombazane eyodwa. Okay. Nami intombazane eyodwa. Ngifisa ukuthola ukuthi ke ukukhula nabantu besilisa ababili abayima siblings zakho kunjani? Kuyimpilo elula, kuyimpilo enjani? Kumnandi bodi kunzima futhi ngoba kumnandi ukuthi uyagadeka. Ungabuyi intombazane ekhula nabafana nje abafana bayagada indawo awuthathwa noma kanjani. Nabafana noma beza kuwena baza bebazi ukuthi kunabantu bakini abafana bakini. Ngeke bakwenza noma yini. Yebo. Okay. Naniphathene kahle kodwa nje njengabobhuti bakho bebephethe kahle njengengane yakwabo. Yebo. Mangibuza kanjalo ngibuza ngokuthi khona abanye abantu abazofundisa ukuthi ma ukhula umuntu wesilisa kumele uhlalele lapha yawubuka udadewenu enza izinto zenzeke. Udadewenu akapheke, udadewenu akawasha, akanwashele futhi kwesinye isikhathi. Anithi nifike endlini zenu ukudla ngimboziwe ngoba khona udadewenu anenzi lutho nina mhlawumbe nje bona babeyinikeziwe ni task ukuthi bona kumele benzeni njengabafana ekhaya. Thina usikhuliseni kwethu uma njengoba ngangiyintombazane ngingedwa ebafaneni ababili. Wasikhulise nje ukuthi imisebenzi iyafana, awukho umsebenzi wentombazane, awukho umsebenzi womfana, sizosibambisana nje ekhaya ngakho konke. Okay. Yebo. Ngifuna ukuthola ukuthi ulokhuzana uma wakho yena ke umuntu osekhona. Cha uma akasekho. Akasekho. Yebo. Ibe njani impilo ukushintsha emva kokuthi engasekho uma? Kwaba nzima bhuti ngiqamba amanga kwaba nzima. Kwaba nzima nje kakhulu. Yini mhlambe lo ngathi ukushintsha kuqale la? Kwaba nzima. Kwaba nzima bhuti ukushintsha ngoba njengoba ngisho ukuthi mina intombazane nabafana abawu2 ngoba ubhuti wami omdala nje wathi suka wasiyaganwa wase iba nomuzi wakhe. Emva kokuthi kushone lo mama. Yebo. Yebo. Oh, kwasala wena kwasala mina nomfowethu omncane. Yebo.
kube njani ke manje ukuphila sekuwena nomfowenu omncane? Kwaqhubeka kwaba nzima baba ngoba emva kwaloko sekinomfana omncane, umfana omncane bomuntu ongahlaliseki, umuntu ogangile, umuntu ozenzela izinto. Kusho ukuthi nami ngabona ukuthi angikwazi ukuhlala ngiqhubeke ngihlale ngalokhuza ngayokhuluma nabo ehlotsheni ngacela ukuthi ngicela ukuhamba ngiyohlala kubona. Nabo base bebona vele isimo base beyasho ukuthi hayi ngingeza ngizohlala kubona. Umfethu omncane nje kuumuntu nje oloke ezizinto nje enza izinto. Lo muntu uthi uyafunwa. Yebo, umuntu kanjalo nje angene ungaphili nje impilo eqondile. Yini wenzani lezi zinto kunakala nje kwabafana? Ngokuganga nje kwezingane umuntu onjalo waye umuntu oganga nje ukuganga nje izinto enjalo ngoba ukugcineni kwakhe wagcina eseboshiwe. Hayi wena. Ngalesikhathi eboshiwe ke mina ngangivele sengihleli khona ekhaya lapha ehlotsheni. Sengishili sengingasekho ekhaya. Shuthi ekhaya kwasekusele sengasekho umuntu. Sathe ehlobeni ke zase ziyakhuluma ke nomakhelwane ukuthi abacela baloke bebhekihlo, beloke bebhekihlo. Yebo. Okay. Yebo. So ufikile ke nako so seyihlotsheni manje. Compared to impilo kade uyiphile ekhaya. Ekhona umani noma engasekho. Nempilo kade soyiphile ehlotsheni. Ma ubuka eyiphi impilo ebeyingcono kakhulu. Mhlawumbe ake sibeke ngokuthi ake sikubeke eceleni ukuthi uma esekhona. Impilo boyiphila nomfowenu ekhaya emaye engasekho. Nempilo masoyiphile ehlotsheni. So uhlala nezihlobo uma vele engasekho. Ikuphi la engcono khona isekhaya noma ilapha ehlotsheni ngokwakho ukubuka? Kona baba ngiyasho ngithi bekungcono ekhaya. Kodwa umngcolo basekhaya inkinga bengeke nje uba ngisho umfowethu omncane wayesengasekho esesejele. Manje ukuhlala ngiyintombazane ngingedwa kangekho kuhle. Kangekho kuhle kona ekhaya kakungcono kodwa manje ihlobeni kakungcono ngoba khona nezinto ngangikwazi ukuthi ngisizakale intweni eziningi ngoba kakukhona umuntu omdala ehlobeni. Bekhona namantombazana angangami ehlobeni. Kwaba njani ukukhula khona nje beside ukuthi isiqalanise nekini nakhona but nje ukukhula khona akekho umzali wakho biological parent but ukhuliswa abantu abazihlobo mhlambe ngabe zakho ngabe ihlobo zika mama wakho kodwa nje ukukhula endaweni ethize ubhekwe elinyiso nothi selikuzalayo kwabanjani? Ibhuti ngeke ngiqamba amanga kwaba nzima kona kodwa ukuyitshela ukuthi kumele uye phambili nokuthi ukwazi ukubona ikusasa kodwa kona akukho lula akubanga lula ngoba ziningi izinto zona izashintsha. Okay, lana ke nginombuzo sike siwubuza ukuthi kusukela kwani kuya ku10 ungazipha bani ngenhlonipho nayo uthando nalo nje lwabantu nanokuthembeka onako mhlambe kwabanye abantu mhlawumbe ophila nabo ungazipha bani kusukela kwani kuya ku10? Ngingazipha u10 mina baba. Ngingazipha u10 ngoba ngilo muntu lo oke akunika indawo yakho ngoba nakhona ekhaya njengoba ngichaza ngihleli khona ekhaya noma zikhona izinto khona ehlotsheni ikona ngithi ngayinika u10 ngoba kwesinye isikhathi omunye umuntu angabona impilo ephila yathi hayi angivele ngihambe kwayela ngiyobona phambili ukuthi ngenze njani. Ngizingayinika u10 baba. Okay. Kunomuntu kosibhalele la ngaphambi kokuthi nje siqhubeke kakhulu siphambili ngiyafisa ukuthi siqale sibone ivideo yakhe eqala ukuthi ubani bese sizwe futhi nokuthi uthini. Okay. Awunankinga. Anginankinga baba. Asibukele nje lapha e-screen. Yebo. Sanibonani babukeli, igama lami nguNombuso wakabhengu. Ngibhalele uhlanga media ngoba nginenkinga nokhazini wami okhulele ekhaya. Lesimanga sokuthi bakasingana abazali bakhe bashona. So ubehlupheka ehlele ekhaya, ekhuliswe ekhaya enza konke. Waze wagcina eseganile wanomuzi wakhe. Kodwa manje inkinga yami akasasibheki ngisho ukusibheka ekhaya, usehleli kwakhe akasasizi ngalutho. Ukuthi samona ngani asazi. Ngisho ukusifonela akasasifoneli ngisho ukusifonela. Sesiyizitha nje kuyena kodwa ekubeni wakhulela ekhaya. So ngicela baka uhlanga media ukuthi basibuzele ukuthi ngabe sabona ngani. Imake bese singifuna ukuthola ukuthi uyamazi nodadewethu lo esimbuka la. Yebo ngiyamazi bhuti. Yindaba izwi la shona phansi. Kuthi angithandi nokukhuluma. Ngaba blocker labantu bhuti. Ngoba ngafuni ukukhuluma nabo.
Ukuthi ngiyamuzwa ubalula ukuthi ukhulele kubo. Uma uzokhulele kona kaBhengu ne? Yebo bhuti. Ikhona ihlobeni la bengihlala khona. Bazi ihlobo eziseduze noma ekude kakhulu mhlambe. Babili ihlobo eziseduze. Ngiyamuzwa ebalula indaba ukuthi ukhulele khona kodwa manje futhi awusabanaki. Waze waganela khona kodwa futhi awusabanaki. Ngicabanga ukuthi uphilile endaweni kubalekile ukuthi uhlale uhambe ebantwini bakhona ngelinye ilanga just nje kuyovela ukuthi hayi no mani ngikhona. Labo plastikanyana nje abangatheni bezinkwa ushiye uphinde uzihambele futhi kanjalo. Esiphi lesizathu sawenza ukuthi mawuhlukana nabo empilweni yabo ugcina ubablock? Kunjalo bhuti. Ngiyazi nami ukuthi endaweni mohlalile uyahamba uyobabheka. Ufike naloko ufika nawo. Kodwa mina ubuhlungu ngabuzwa kwabangikhulu kakhulu lapha ehlobeni. Yikona ngazi ngadecide ngisho kuba blocker ngoba ngingafuni ukuthi ngikhulume nokukhuluma nabo. Engikutholile ukuthi umama lo kuyena owakhulisa sewashona naye. Kuyiqiniso lokho? Yebo, sewashona yena. So futhi sekusele izingane zakhe. Yebo. Odadewenu laba ukhule nabo vele? Yebo, ngikhule nabo nje bengibabiza ngomzala nje bekunjani nje ukukhula since usuke ekhaya linabafana usuyashintsha manje uze ekhaya linamantombazana uzophila nabantu abanobulili obufana nobakho injani impilo khona ifike yabanjani? Hey bhuti benzima kakhulu kodwa bengibekezele ngoba ngibona ukuthi ayikho into engizoyenza ngoba ngitshela futhi ukuthi ngelinye ilanga kuyokwenzeka okuyongenzeka. Kunzima ukukhula namantombazane nindawonye and kakhulukazi abanye bezalwa bondawonye wena ungazalwa nabo. Kodwa ngibekezelile kona kunjalo. Uhlukumezekile kahle ima singasho nje into ephelele ukuthi uhlukumezekile lapha. Kakhulu bhuti. Kakhulu ne? Kakhulu. Ungamnikeza ithuba lo sisi mengase mhlawumbe kwenzeke ngelinye ilanga kuthiwa lithuba livela ufisa ukukhuluma nawe ungakwazi ukumlayela mhlawumbe ulayela ufuna ukuthini ungamnikeza ithuba elinjalo? Ngingamnikeza bhuti ithuba mhlawumbe nawe ukwazi ukuze nami ngikwazi ukuthi ngisuse lento la kumina nami ukuze ngikwazi ukususa lento la kumina ukuze naye mhlawumbe abone ukuthi mhlawumbe ekangikwenza kanti mhlawumbe ukubeka lana ekugcineni yeyibona lona nokumazisa mhlawumbe isizathu ukuthi into ebangela ngingabi nenamba yini into ebangela singaxhumani uyabona kunjalo ngoba njengamanje uyambona ukuthi umuntu onga-understand ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu akhulele ekhaya kodwa mengabe se right empilweni akhodwa ithini kunjalo bhuti yabo. Yebo Ukhona kudadewethu la angazi noma singamfaka yini sikwazi ukuthi sikhulume naye. Ya ngamfaka bhuti. Ngamfaka okay xa awumbiza. Ninjani? Siphilile bhuti ninjani? Siyaphila. Igama nesibongo bani? Igama nguNombuso Bhengu. Okay, siyabonga kakhulu. Sizwile isikhalo sakho sisilapha kwi-video and into yakho nje straightforward. But ngiyafisa ukuthi usithathe usibeke ukuthi mhlambe ufike kanjani ekhaya nihlobene kanjani naye yini kahle lo ukhala ngayo? Usisi lona uma wami noma wakhe babizana ngomzala. Shuthi kwathi ngokuthi ashanywe labazali uma wayeseyamqoqa ubuya sohlala naye ekhaya lethu. Sakhula nje sonke sabantwana sezimsebenzi sonke ndawonye. Kwakuthi kuseyakhulu semdala wathola umuntu ozomgana. Wayeseganiswa ke wayesephuma ke uhlala kwakhe. Uma esahlala kwakhe kusisi ke ayiqhubeka impilo. Thina ke la ekhaya basala bashona abazali sasala sabantwana sodwa.
usesiyena yaye iqhubeka ihlala ekhaya lakhe la ekhaya Ke wakhuluma kodwa kahle wemzala akasafike ngisho ngicela ungilinde mzala hayi ngizokulinda angizile mzala uzoxabana nawe sizoxoxa ukuthi inkinga ikephi ngizokulinda mzala ngilinde yebo hayi shem akhuleleke umzala esehlala kwakheke leganele khona thina siselele ekhaya lethu umzala usephila kahle uthuna nenkampani uqasha abantu umzala mathathe samfonela encingweni akasatholakali ekhaya akasangeni ngisho ungena nje noma edlula sizwa ngendaba kuthiwa nangu bedlula ngemoto zakhe zamanje sina nje akasasibheki ukusibheka so ngibhalele lana ke uhlangamida ukuthi lingisize akachaza ukuthi yini lengaka esamona ngayo azangasibheki kangaka yebo okay isikhalo sakho sisukuthi ukhuliswa abazali benu mase khuliswa abazali benu usephila kahle manje nina impilo ayisekho right kunina kodwa futhi akanikhumbuli lokho isikhalo sakho yebo bhuti akasasibheki nje enhlizweni yakho nokuthi mhlawumbe khona lento enamona ngayo ongenzeka uba indlela angasasibheki ngayo uze wasiblock kusho khona lento ingakho ukuthi ngifisa ukwazi ukuthi ngabe yini mhlawumbe sixolise makuthi samona yeah ngoba sisingempela sithe masikhuluma sinawe izinto besiloko siyikhela phezulu uyabo besiloko sikhela phezulu izinto kodwa kona uke waveza ukuthi kukhona ungaphatheki kahle okwaba khona ngicabanga ukuthi mhlambe isikhathi njengamanje sokuthi unabe ukuthi mawuthi awuphathekanga kahle yini inkinga nje mhlambe ngifuna ungithatha ungibeke mina ufika khona impilo wafike wayiphila ufika khona ngiyakuzwa bhuti hey bhuti yazi ngokwami bengafisi ngisho ukukhuluma nabo mzala mina why bengafisi ngisho ukukhuluma nabo mzala bhuti omzala ngifika kubo bebeyingane omzala benza yonke into ekhaya kwamantombazane asebenza ekhaya enza yonke into kodwa kwabo kufika kwami kubo kamzala kangisebenzi mina bhuti kamzala angaphika mhlambe mephika noma kanjani kodwa bonke ngangiwasha amawashingi ngenza konke ngenziswa konke lapho ukudla sebenza sonke njengabantwana lento esho ayikho okay mzala ayibeke enye intoda leyo esho nje okay mzala sisebenza sonke ngicela ukuvuma mzala njengoba usho njalo ngicela ukubuza into eyodwa mzala ubani wayisala ekhaya ngoba laniphuma niprepare nihamba nje ngaso sonke isikhathi ngisale ekhaya mina nifuke ekseni nihambe ngingakliniwe mzala nizobuya ntambama nibo ntambama sekliniwe sekunze yonke nizongitshela niphuma nithi nayi washing basket anginjalo mzala iwashing yabo bhuti iwashing yabo bancane laba khona labancane labantu bhuti kunami khona labancane labantu bhuti kunami ngiwashiwa yabo umzala ungakanani kuwena umzala yena ukhulile kunami kodwa khona abanye abancane kunabo kunaye abasele ekhaya bayakhona ukuzwashela noma bakhona bancane kuphi ubuncane bancane ukuthi bayakulama noma bancane lokuthi bazingane ngendlela ukuthi bazi bakwazi bancane bhuti nabo bangayiwashela bhuti bancane naye nabo bangayiwashela bhuti ngaleso sikhathi umzala ke vele yena bekade sebenza umzala angeke ngikhuluma indaba yakhe ubekade sebenza umzala kodwa laba basele ekhaya bhuti bengalingi kokwenza lutho endlini beyijomba into iwashing banginike kanje wawumwashela umzala ngimoshela na umzala yena ke bengimoshela la kuba bengazuthi vele uyasebenza naye wayengakazaza akekho noyedwa ekamwashele mina bhuti mzala kukhona iphutha wawumwashela kesijikela nje kuloku uncane wawumwashela yebo bhuti ake ngimoshele uyekakwashela wawungwashela mekwenza njani mzala makuthi ngiziwashingi ngeofile bengiwasha nemawashingi yawo wonke umuntu ngoba ekhaya vele kumkhoba ukuthi umuntu umewasha akawashi into yakhe kuphela ngicela ngimela kancane bhuti mangiwasha ngi-off neyakho kangiyiwasha ngake ngingayithathi ewashingini ngikhiphele ngaphandle kwangiwasha yonke ewashingini bhuti ngicela ngimela kancane mzala mzala manje ngitomule yakhe ewashingini yonke ngibeke eceleni ngicela sikhulume iqiniso mzala singathengi amehla abantu ukuthi sibuka abantu njengamanje mzala wena buvuke ekseni uhambe emsebenzini mu-off mzala buhlezi ungekho ekhaya uhamba asikhuluma iqiniso mzala phambi kwabantu ke manje la mu-off mzala wena ubuhamba mzala angikuphikisi ngeke phela ngihamba ngoba ngi-off nginendlela engiyithathayo engiliphikisayo lokuthi wena bengithi mangiwasha wena ngingakwazi bhuti iwashingi ngasiphi isikhathi sewashingi uyasebenza me-off uyahamba bhuti ngitshela wena isikhathi sewashingi siphi ebusuku ukhona umuntu engawasha ebusuku hey bhuti mina mangi-off bengiwasha ngenza iwashingi phela nokuhamba uhamba wonke ama-off imake ngiyakuzwa lokho kubanga indaba yokwasha and stuff angicabangi kodwa ukuthi
sekuyinto engazenza ukuthi mhlawumbe kuzondana abantu le yokwasha ukuthi mhlawumbe ngangiwasha ngedwa mina ngiwasha impahla zeingane and stuff akukho right futhi akona kodwa lokho futhi akona kodwa lokho umzala uyazi umzala uyazi khona ubhuti kangijola naye umngane kangijola naye lo bhuti lo ngi-right u-right lo bhuti be-right kubo ku-right nje kubo lo bhuti lo bhuti umzala bengimxoxela mina ezinjengomzala wami uJola uneminyaka engaphi ngaleso sikhathi bese ngikhulile vele ngaleso sikhathi ngihlala khona kamzala bese ngikhulile ngoba la sikhaya ngesikhathi ngihamba sengivele sengikhulile sengiqale sengihlala phela ngixoxela umzala ngaleso sikhathi leso ulento ubhuti engangijola naye kusho emuntu ophilayo efuna ukuze ekhaya ngenxa yanesimo sami engibhekene naso kuba bengixoxa naye izinto ubhuti izinto engibhekene nazo la emndenini kubo kamzala uyabo ubhuti wadecide ukuthi uzongithatha ngikwazi ukuthi angilobole ezolobola kephi khona kubo kamzala uyezwa wena lobola kubo kamzala ngoba unabafowenu nginabafowethu bhuti yebo abafowethu lo munye wahamba njengoba ngachaza wathatha umkakhe wahamba lo omncane yena waba umuntu ongene ejele wahlala ejele ikhaya lasala kanjani njengoba ngichazile ekuqaleni ukuthi ikhaya sasiyacela ukuthi libheke umakhelwane abaseduze nakhona ekhaya mina bese ngivele full time life yami ikhona kamzala manje ungitshela ngoba esimoni sikanjalo phela kufanele ukuthi indaba zakho zomalobolo izinto zonke izinto ezenziwayo ngoba ikhaya likhona isenzelwe ekhaya noma ngathiwa ke mhlambe ubizile umuntu wakomunye umuzi kodwa mhlambe oshare isibongo naye ukuthi akazokwengamela lezi zinto kodwa zenzelwe la yini why zazenzelwa lapha kamzala indlela uma wakhona wayikhona wethi ngeke yena athenda into lapha ekhaya ngoba ekhaya akona umuzi angahlala angabakuwona yena ngoba kamzala babe right financially nje babe right kamzala babe phila impilo emnandi kamzala so mina vele ekhaya la ngiphuma khona isimo besingesihle yebo noma esikhulisile uma ukuthi isimo besingesihle lo mfana lo befuna ukulobola ke kwenzakalani isimo besisihleke kamfana lo befuna ngilobola uma kamzala washaya phansi ngonyawo uthini ngeke ngikwazi ukuthi ngilotsholwe mina hawo ngisemncane kabi wathi ngeke ngikwazi ukuthi ngilotshole ukuthi wena ke uma wathi ngeke azakwazi ukuye ekhaya lakho umuzolotshola nokuthi ukasasibheki manje kungenaphi lokho phela into enziwa mathena sasekholoda phela akukho sakukhuluma uma wakhuluma ukuthi ngeke azakwazi ukuya kini othi ngiqale ngibuze la kusisi eliphi iqhaza walibambe kumkhuliseni sisi ngizothini mina asishaya ngeminyaka eminingi mina naye mhlawumbe sishaya nga4 years so si age group eyodwa naye akukho okuningi nami ngangakwenza njengoba esho ukuthi sasixoxe phela sasixoxa angixoxele nami ngimxoxele siphila leyo mpilo ukuthi samantombazane siyaxoxelana wona kahle kahle ukhalela amandla amawakho yebo uthi waye ngasasibheki ayikhulele ekhaya yini size seyingana ukhuliswa ubani ukhuliswa uma nobaba ayi wena hayi mina bhuti yebo okay base khona bona labantu abamkhulisa abasekho abazali sesendezeni ekhaya sabantwana ningena kanjani kanti manje nini kumkhuliseni ngoba angithi abantu abamkhulisa abasekho so nina ni age group vele naye so kungena kanjani ekuthenini nina nibe nezikhale ninazo ilento ade ngiyibuza ngithi nikhalela amandla amawenu yini hayi ngoba khalela amandla kamawethu webhuti mhlawumbe lobuhlungu ekuzona understand mina ngifuna ukutshela umhlaba umshayile manje usisi besebenza usisi bebe la bhuti nobonke noma babo umndeni wakubo bebe la besihlala kahle nawe sikhula kahle kumnandi yonke into yenzeka wanele wagana nje washintsha mina bhuti ngisho ngicela ukudla ingoba bhuti ngeke bazi bavume bhuti ngeke bavume ngoba babona ababuso bamehlabathi ababuka mina bengakwazi ngisho ukudla eswini bhuti ukudla eswini bengakwazi mina bhuti ngikutshela ukudla yabona nje bayangihlangisa bangifisa ngendlela manje mina ngisafuna ukuqedelele leyo kugana uma wakhe wanqaba uma wakhe wanqaba ukuthi lo mfana kuthatha ukuthi lo mfana ngishade ngoba vele lo mfana kubo ku right kubo ku right ecabangela wena ethi kuma uhleli kahle wazi kanti uzohlala kanjani lo mfana mayinqabela awuganisa kwimanje ngihleli kahle lento ababengayifuni angithi lento ababengayifuni ukuthi yenze mina babefuna ngibe sigcila into nje ezolekulama fanele bafuna leyo nto leyo ileyo nto bhuti mana ukuthi yazi sisi enye into singakhuluma nje but njengoba ade ngisho ngithi mina yabona mangabe endaweni usizakele kunesandla basifakile empilweni yakho kubalekile ngisho ngathi winini kubalekile ukukhohlwa iyona yonke into embi eyakenzeka just nje ukuyovela ukuthi ngiyabonga but kokubi yebo kukhona but egcineni kosuku nokuhle futhi kuyaba khona but angeke uzofika endaweni kube ukuthi okubi kodwa but angiphikisani nawe
Buti yini engizothi mengithi ngiyobonga lapha ngoba vele ngesikhathi ngihlala khona njengoba kuyimina owenza yonke into already ngiyakhokha ngalesikhathi mina ngiyakhokha ngoba mina buti into eyenzeka la ukuhlala kabhuti kamzala ngihlala ngibeka ikhanda kusho kwindawo ukuhlala ngikhosela bese kuba iplate lele ngangilithola iplate ngilithola ebusuku kuphela buti ngangithola ebusuku kuphela iplate buti ngangize ngihambe mhlambe ngiyozama ukuthi ngibuye ngalo sikhathi leso buti yes ngalesikhathi ngisebenza mina already ngiyakhokha kusebenza mina isigcila la ekhaya ngenza yonke into mina even ingane zakhona mina buti lezi ezincane ziyezakwazi ukuthi zingazi manje ukuthi mhlambe ngumuntu oyihlobo mengiyibona endleleni mina ingane zakhona sezimbuka kanje mengiyibona endleleni kwakuphatha kanjani ukuthi lo mfana sefuna ukuthatha uma wakhe anqaba mina kwangiphatha kakhulu buti kodwa ngoba ngangazi ukuthi vele uma kangifunela into enhle ufuna ngihlezi ngisihlala la kwakhe ngisebenza ngisigcile la sala kwakhe lokho kwakukhomba lokho buti njengoba wakwazi ukuthi anginqabele umfana efuna ukungithatha imali uxakekile wakuthathwa kulesa la ekhaya wesekwenza isigqila manje ubona kusu right kusizani sisi ukuthi uthatha isihlobo sakho kodwa ube uzosenza isigqila kusizani yini esizayo lapho yini esizayo ngoba akufanele siphile umuntu amazana uyakhumbula mzala uma wakho athi mefika neKentucky athi mefika neKentucky bakho mzala phela ukukhumbuza ke namhlanje bese nivala kanje iwindi mzala nifike nidle no Kentucky niyakhumbula nidle no Kentucky mina ngikale la ngibuka iTV mina mzala niyakhumbula yini uzophika mzala yebo bhuti babevala ikamera yebo bhuti yebo bhuti ngisale ngedwa awukahle bo ngihlale ngedwa bhuti mana ke bese ngicela ukubuza sisi edaja ayikho yonke lonto okay ngicela ukubuza kuwena sisi eyiphi indlela ehlukumezayo udadewethu aphatheka ngayo kini eyodwa mhlawumbe uyikhumbulayo ngoba mina ngokwakho ngibone ngazi ukuthi yonke into yayimnandi kahle yonke into ayikhulumayo la akhala ngayo unamanga ngokwakho ukhuluma iqiniso nje mzala ukuphi okwaziyo wena okubonayo ukuthi nawe awungeke uphile ngaphansi kwakho okukhumbula ejije bengixoxa nawe mzala ukhuluma iqiniso nje mzala ukhulume nje iqiniso mzala wena wake wabona ukuthi ayingeke uma kenzi kahle la yabona nje mzala kule ukuthi asidla sodwa iKentucky makisuyithengiwe ayo yaphosisa mhlawumbe ngasho mhlawumbe ukusebenza mhlawumbe ebuya sebenze kakhulu mina ngeke kusemsebenzini mhlawumbe esala sebenza kakhulu abancane bengasebenzi akukho wena wake wakubona ngoba nje mina ngeke ngakubona nje kwenzeka phambi kwami ngikubona mzala ngicela ukubuza uma wakho mzala nenqaba ukuthi ngigane mzala wena kubonanga lokho awukwazi lokho mzala kwawungena waqabele wayibuzela wabuza kangani ukuqabelana umbuzo wapi ke sisi uthi usisi uyamthanda umfana uright nomfana uyena uyafuna ukugana njengomuntu othandana nomfana ngoba phela umfana ungathandani noma wakho uma ngabe uma wakhe enqaba ukuthi usisagane wena lokho kwangakuphatha kanjani ukuwena umfana umthanda khama kumuntu anqaba athi ungamgani ungaphatheka kanjani ngangaphatha kabuhlungu nami phela kusuke usukumthanda umuntu okay yabona phela ububona ungabuboni shuthi wayemsiza wayemphepheza bana kuseganile nalo muntu amganile uyamthanda uhleli kahle unazi ingane ngithi yebo nginabo alright izingane lezo nazo wathuzela uma wakhe indoda kumele ikuzalise cha kangichuzelanga waye ngakuchuzela ngoba uyakhona ukuchuza indoda right wayibonela indoda le eyakuzalisa seyishadile manje ayingishadanga kodwa yagcina ngokukhokha ukhokhelana yakhokhela amalobolo ahlala nomntwana mhlambe wayiduna nayiloko phela bhuti ukuthi mina ngiyagana bhuti udlala ngawo umzala ngitshela uma wakhe wayengafuni mina ngoba emveni kwaloko bhuti kwamdlula unyaka owodwa ngoba ngangumuntu vele wenhlanhla izinto ezinye ezinhle zazingilandela kwadlula unyaka owodwa kafika omunye ubaba wayenesithembu naye wafuna ukuzolobola wamvumele ubaba nesithembu wena abafazi abawu2 ngizoba wesithathu ngakhala bhuti ngakhala nganqaba ngingafuni mzala uyakhumbula ngakixoxela mzala wena wazi yonke into ke wena ngoba SMH ngakhala wangifosa wathi angiyekule kule ndoda leyo manje right uhleli kahle unakho konke waqhubeka waya ngavuma ngangisengizothini baba ngavuma ngoba wayengifosa futhi ngizokwenza njalo bangihlala kwakhe njengoba nginqaba manje ngizokwenza njalo njengamanje njengoba ushadile uganile ukwisithenjini kuyimanje kusesithenjini bhodeni ngiphilimpilo emnandi leyo nabangayitsheli yena wayitshela ukuthi uyangidusha noma uyangintshinga noma ngiyohlukumezeka ngoba vele futhi nawe uyazi ukuthi abafazi mengabe bebaningi emzini impilo okokuqala bengayitshela ukuthi uzoba right
Wayebona uzoba right. Le ndoda phela mina mzala, le ndoda mzala mina le engishade nayo manje. Ukuba urich ize yaba rich emva kokuthi sengishadile into zayo zaba right. Umfana lo awanqabayo uma wakho ukuthi ngimshade. Wayevele right nje rich. Ngoba ngangifanele ngoba yini? Wayefanele wena mzala ngithi. Angithi wayefanele wena mzala. Ushem mina mzala ngiright shem. Ngifisa ukwazi la ekhona uma wakho nje ukuthi unjani uzomlinda nje ngoba usifanele laphendule mzala. Hayi lokho ubona ububo okuhle yakhohlwa. Ey, ukuthi le story sinzima ngoba umuntu enhle yakhohlwa. Uthi konke lokho kuhle kubozeke konke abone liqhashaza elincane. Inkinga bhuti yinye sifike sihlukumeza abantu. Abayihlobo zethu. Sibahlukumeze. Mase sibahlukumeza kanti siyabakha. Yeah. Kanti siyabalungiselela. Kuthi ngalesikhathi umuntu into yakhe isi right. Mase ku right sekushayeka mina ebengimhlukumeza. Siyaqala umuntu mina nginamabhizinisi ami. Nginamabhizinisi ami mina bhuti. Imake sisi ngiyeza ukuthi kuthiwa unekhampani iyasebenza futhi bhuti. Iyarana nje phela. Yebo uyaqasha futhi abantu. Staff sami nje silako 40 close to 50 staff sami. Siyasebenza. Ekhaya bakhona abantu abasebenzayo. Hayi Kwawuyena wamphelela umsebenzi umzala ngezwe indaba bangihlebela abantu ngiyakujabulisa kwawuyena uphelela umsebenzi ukuthi waphelelwa umsebenzi kubhlungu bhuti kodwa manje angakahili mhlambe njoba ngila ka uhlanga media mhlambe ngimanqa ngizohila ngicabange indaba yabo imake ngoba njoba ngikhuluma manje kunalento esukayo kunalento esukayo kumbona kwami nje bekuthi angisukube wayena ngimbambe kodwa ngesikhathi utshelwa ukuthi waphelelwa umsebenzi umzala wajabula sikhuluma iqiniso wajabula mzala njengoba ngikubhuti ngesikhathi utshelwa wajabula bhuti ngikutshelile okokuqala ungibuza ukuthi ngikayinika bani ngicela mina sesingiphendule lo mbuzo engiwubuzayo ukuthi ngikathi uthola ukuthi umzala waphelelwa umsebenzi okokuqala ungakahlangani naye kanje uzobhodla manje wajabula sisabantu ngingasho ngisingajabula bhuti kodwa kusikhathi ngibuye ngazi ukuthi uma ngabe umunye umuntu sekumehlele kubhlungu ngeke ngifundise ukuthi fanele ungikhuleke sithatha bese singenza ubhlungu mase kwenzeke ukubhlungu kusona mina angikhuleke okunokube ngimhleke kona noma kwaba khona lokho ukuthi uNkulunkulu kusho ukuthi yangiphendulela kwaba khona lokho ukuthi okay sengaphendulela kodwa akaba khona ake ngize kuwena sisi ukuthi ukhona umuntu osebenzayo kuwena nabo dade wena hayi akubudabekho asisebenze nje sonke bokwazi lokho sisi ukuthi akekho umuntu osebenzayo bengazi bhuti bengazi kule staff esiwu40 akwazi uzocabanga mhlawumbe ukuthi because ukhulele lapha kulowa muzi kwaba umbono wabo lapha kulowa muzi ukuthi uma ngabe wena uswele ungenamuntu bakuthathe bakusondeze kubona kungani ngoba vele endaweni mawusukuhlezi khona ukubo kuzokwenzeka nokuhle futhi kuzoba khona mhlawumbe wena kube kuthiwa wawuhlala kini ngabe mhlawumbe awazananga nale ndoda eyakuthatha yakwenza umfazi namhlanje right kuhle lokho yebo khona okubi bhuti bengisafuna bezwe lento engayizwa bengisafuna bayizwe lento engayizwa buka ke bona bayizwa vele babhekene nayo mina ngizwa ngabhekene ave kunzima ukubhekana nomzima kodwa umzimba kube ngafanele ngabe ubhekene nabo umbuzo kasisi ke bobuza ukuthi bona bayakwenzana babenza into eyodwa noma wabo babengakwazi ukubuza ukuthi ma kungani bebona njengoba ngisho yena usisi ke uyena umzala njengoba umbona esho ukuthi sisishana ngeminyaka emincane besixoxa yonke into nomzala and azasho sikona uma wrong kodwa bengeke bakwazi umtshela ngazi basho bayomsaba uma wabo noma kakunjani kodwa nje wabeke kubabone benza into right bona yini dadewethu oyifisayo phakathi kwakho nangomzala wakho njengoba usibhalele mina njengakusho kumzala ngingathi mzala konke amaphutha enzeka la walimala khona ngicela uphole mzala nalawo makona khona mzala ngiyamxolisela ngicela umxolele kakhulu nathi usixolele mzala idlule impilo endala siqala impilo entsha ngiyacela mzala wami ngiyacela kodwa njengamanje siswami soya understand ukuthi yonke lento bekade yenziwa yina ngithi hayi mase chaza umzala ngiyamuzwa ezinye zazo uyazikhumbula ne ngiyakukhumbula impela uma ukuthi ayibe umuntu ekade engaboniseki bese into noma yenze ngeke uzumtshela kodwa uyakhumbula ukuthi sithema siyiqala lenkulumo wabe uqala wamphikela phela umzali wakho angeke size sithini uqala kwaba nokumphikela ezinye zezinto but iqiniso enhlizweni uyalazi
ilento ebalekile ukuthi nje bahleli kanje egcineni kosuku kumele siphume la wonke umuntu eright ngoba sikwazi ukuphuma la nodade wethu eright ekubeni kunezinto wena ozigodlayo nezenzo zabantu ofuna ukuthi singavezwa uyabona but okunye kwawo uthe uyakwazi ngithi yebo but okunye ngiyakwazi akasixolela kakhulu sisi uma uyamazi nayo uma kade engaphikiswa uma seyishila into ethi inkanje ikanjalo nje besala sikundaze nayo sisithi mina kodwa uma nawe uyazi kwenye inkathi ngikhale kanye naye ngisayi kodwa uma nami ngibe buhlungu kodwa futhi ngekhide kade engayenza lokhu ukuthi izingane zakwenu ezincane kunawe bezi gcina seziwashelwa uyena nako lo wangithi uyakwazi asikiyeke lento kuloko sifuna ukugiqa ndawonye uyabo uyakwazi lo yebo ngiyakwazi kodwa ke bekubukeka kunjani bhuti ke umuntu umewasha nje ekhaya besiwasha nje washinge wonke umuntu umkhuba nje wakhona ngoba ade qhelazwa yena sonke beseza kanjalo nje thatha yonke washingi uwashela wonke umuntu kuyiqiniso sisi mzala kungcono lokho kusho ukuthi niyaxolisa mzala kuba manje soloke siqala phansi sikhuluma into eyodwa mzala uyazi mzala konke obekwenziwe yimina bengikwenza kokudlulele bengakwenzi nje ngokufana nani njengengane zakhona endlini ekhaya uyakwazi lokho ungangoba bengisinisiza kwenye into uma wena vele athi ngabe nina nithi nenza into wena mzala kakhulu ngoba wena ubungidabukele uthi uyangisiza entweni athi mzala hey kukhona usibanibani khona unozibanibani uyakwazi lokho mzala kuyiqiniso kwesinye isikhathi zehli ngembezi ngikwenze ngiyacela mzala impela ngcono kuba uthazidlule lapha bengiye ngithi noma ngithi ngiyakuzwela kusho ukuthi uma uyamazi nawe uyavutha hawu ngizela mzala ukuthi sizobuyisana iloko ungakusho mzala iloko ungakusho mzala ngiyaxolisa umxolele noma mzala iloko ungakusho mzala vele mina yebo noma benginayo leyo nto leyo anginayo lo nhliziyo mzala uyazi ngaba ngikwazanga ukuhlala ngisho nakini kunzima ukuba nginenhliziyo le eyinkinga kodwa ngakwazi ukuhlala ngabekezela thini ngathola okuright nami ngempilo yami ngiyanixolela mzala ngiyabonga mzala ngiyanixolela mzala ngiyanixolela mzala kwaze lokho awungayiphakamisa sisi kwaze kwamnandi yazi ngiyabonga mzala kudlula okudala ngiyaxolela mzala ngiyabonga mzala ngongixolela xolela mzala yebo hayi siyabonga kakhulu siyabonga yo sibonga ukuthi siswami mhlambe ngiyacabanga ukuthi usuka la usuka khona ungazi ukuthi izofinyelela la ifinyelele khona indaba yenu mhlambe vele enhlizweni yakho bona ukuthi ufuna ukuthola ukuthi kahle simenzeni vele naleyo enhlizweni ayi impela bhuti bengifisa ukwazi ngoba ngempela bengingasiboni mina inkinga iyazi yamazi ukuthi azasizonde kangaka bengifisa ukwazi ukuthi ngempela bekuyini njobe sechazile esekutheni nami ukuthi damu ukuyibuza imbuzo ade ngazi ngizoyiphendula ngiyithini kodwa sengiyitholile impendulo ngiyabonga kakhulu kuhlanga midi siyabonga sisi uzizwa kanjani njengamanje ngoba ngicabanga ukuthi nawe sesidiscuss ufisa ukubhoboka hey bhuti angazi ngathina angifuna ukuqamba amanga angazi ngathina yabona nje uhlanga media ayilungezela umoya omkhulu umsebenzi ngoba bengihlezi inhliziyo ithi unblock engithi unblock engithi and ngiyabona amathuba omsebenzi ekampanini yami ayavela izinto ziyavela kodwa ibuye isinhliziyo ibangihlukumezela shuthi bekufanele kuze kusuke lento ngiyabonga mzala wami ngisabonga futhi nenzani inkampani yenzani inkampani yami bhuti idila nento eziningi ngoba okwamanje nje ngipublic of ngine LTD kanti LTY kahle so idila okwamanje ngizi catering ihlalo omatende indaweni la ngiqashwa khona but ngiphinde ngibe nama cleaner futhi eceleni uyabo so ikona ngathi isibalo siningi ngoba inkampani ngisanda kade ngayivula but ngisanda kusebenza umsebenzi wami ukuthi uphakame so wasuphakama ngokusheshsha ngilabanye ngala yabo ukuthi mhlambe ngokuya ukuhamba kwesikhathi mhlambe kuyofanele inhliziyo yakho uyivule mhlambe kube khona abanye mhlambe obasondeza ukuze kubonakala ukuthi uxolelena ngempela nabo kube khona ukuthola yabo umsebenzanyana mhlambe ngelinye ilanga ngoba singayo sizixolelene manje mhlambe mazofika endlini inhliziyo ithi cha hayi bhuti ngiyathembisa mzala ngoba ngiyazi ukuthi nalabo ukhona vele ubuvele uyifundele kuma position athe ukuthi kwayimina ngizokuthatha kuyona inkampani yami ngikubeke la ungcono ngibeke umuntu wasekhaya abese intweni zami eziningi eziseduze nami kunokuthi ngibeke umuntu engamazi ngoba kuyimanje abantu engabazi abasendelene nami intweni zami eziningi kodwa bebe
bebekhona abantu basekhaya ngenxa yokuthi bekusana le nto le so as from now kufanele sitshele ukuthi ke le nto iyadlula mzana konke kuhambe kahle sibo umndeni mzana awubuke nje samantombazane amahle kanjani umzala so umzala hayi mzala hayi no siyabonga kakhulu mbukeli lapho ngasekhaya sibonge kakhulu ithuba usinikeze lona siyabonga futhi kakhulu nakomzala labo bobabili ukuthi bakwazile nje ukuthi babuyisana sinethemba futhi ukuthi bazoqhubeka kanjalo siyabonga siyabonga ukuthi indaba yomzala igcina ikwazile ukulunga kodwa into engiyiqaphelile kakhulu lapha ngiqaphelela ukuthi umzala lo ekwakuhlalwa kubo umuntu owafihla amahlaza kubo ongafuni futhi ukuthi into yakubo icace ukuthi kahle uma wakhe wayeumuntu oyenenhliziyo engekho yinhle futhi wayewumama owayechaphazana uyafuna ukuthi kunyatheleke ngenyawo lokho noma ebuye wavuma nje kugcineni phela ngoba bekumele kulunga kwazi ukulungiswa something kodwa ekugcineni kosuku kube namanga aqanjiwe kumele kukhulunywe iqiniso ukuze yonke into ilunge ukuze wonke umuntu abe right uyabona kubhlungu ukukhulela emzini womuntu ngoba mawukhulela emzini womuntu uba nezinkinga eziningi oba nazo uthola ukuthi wena ukwazi ukuyixazululela zona njengoba ungakwazi ukuyixazululela zona idinga abantu abadala ofuthi bona nabo bayafisa ukuthi ezinye zazo zehlele izingane zabo so uma ngabe kuukuthi okuhle kuza ngakuwena bayafuna ukuthi bekunyathele bekususe ukuze mhlambe kugcine kuwele ngaseyinganeni zabo ukuthi angavuma ukuthi ingane ishade ifisa ukushada futhi inothando lalowo muntu kwakuyinto errong lo kodwa ke ngoba yena wayekholelwa ukuthi angimele kwenzeke futhi akafuni kwenzeke wakwenza and uthe mengabe umzala lo wehlala khona ethi wavuma esithenjini ngoba wecabanga ukuthi uzohlukumezeka nami ngayibona ngalelo hlo kodwa ngangafuni ukuyigqamisa ukuthi ngempela mhlawumbe ngenzeke ukuthi wayemfaka kulesithembu ngoba wayefuna ukuthi ahlukumezeke kodwa ke ngenhlanhla uNkulunkulu emkhulu wangahlukumezeki kunaloko isimo saba right futhi waba ngcono kakhulu for the fact ukuthi namhlanje unekampani futhi inkampani yakhe iyasebenza yonke into ihamba kahle ngicabanga ukuthi kufanele sibutuse ubukhulu kaNkulunkulu ufuna sibutuse ubukhulu bedlozi ngoba omunye umuntu ngambukela phansi manje kodwa unabantu bakubahamba nabo futhi uNkulunkulu wakhe ahamba naye ngelinye ilanga uzombona semkhulu sekuwena ufuna usizo kuyena ngibonga ukuthi namhlanje kodwa bakwazi ukuthi baxolelane ngibonga ukuthi ikhona inqubekela phambili abayithembisene singazi ke mhlambe noma kuzokwenzeka yini ngicabanga ukuthi sifunde esikhulu kakhulu ukuthi makwenzekile kwanomuntu engathi ungaphansi kwakho noma ngabe ukuphi la ukhona zama ngakho ukusemandleni ukuthi umhloniphe ngoba ikusasa kalaziwa ukuthi mhlambe kusasa uzokhula be umuntu onjani mabethi inkunzi sematholini kusho into kanjalo ukuthi lo muntu ombuka emncane namhlanje mhlambe kusasa upresident umongameli wezwe mhlambe kusasa wonke umuntu wasemndeneni uzobe edinga usizo kuyena so kubalekile ukumhlonipha unomzala kanaye muhle mubi umhloniphele ukuthi umuntu nje uyaphila emhlabeni mhlambe ngelinye ilanga uzomdinga so ngicabanga ukuthi namhlanje kwenzekile isifiso ekade safiswa ibona umzala bobabili noma mhlambe safiswa abazali babo bengekho bekwelikude bebona ukuthi ingane zethu ayizwani kodwa mhlambe iyiphi indlela engenza ukuthi zizwane mhlambe ke sifezekile namhlanje ake sithembe ukuthi bazoqhubeka futhi bazwane siyabonga